Du-du-du-du, du-du, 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 du-du-du, du-du-du, dun-dun-dun, dun-dun-dun, du-du-du-du, du-du-du, du-du-du, du-du-du-du, du-du-du. Usomatekisi usazoyenza indlela yokungena. UJacob Zuma usehlele ukuvula isikole sokuba nguphunyuka bemphethe, kanti sekube nesibhicongo sengozi yamabhara eyenzeke izolo. Umlisa oshawele izithombe ze-iPhone usephumile namhlanje esibhedlela, sizokhuluma naye emva kwekhefu. Mbukeli, siyakwamukela ezindabeni zomkhandlu Tribe, nithelwa yimina uBhodlodaka Khumalo. UJacob Zuma usevule inxanxathela yezikole endaweni yaseNkandla. Kuthiwa lezi zikole zizofundisa kabanzi ngokuba nguphunyuka bemphethe. Njengoba nimazi uNxamalala ugedle ihlekisa Zuma unamacala amaningi kodwa angavanga aboshelwe wona ngisho ngaphambi kokuba abe ngumongameli. Kuthiwa kulesikole kuzoba kukhona indodana yakhe eyaziwa ngolodumo uDuduzane Zuma, naye osenguphunyuka bemphethe omncane ofufusayo odume ngewalk yakhe. Lezi zikole sekwenziwe ucwaningo kabanzi ukuthi ukufakwa kwendodana yakhe uDuduzane Zuma kungenxa yokuthi kumele kuheheke abantu abangosisi abasebasha, ngokuba phela uDuduzane Zuma waziwa ngendlela ahamba ngayo. Lezi zikole kuthiwa zizakhiwa eNingizimu neAfrika yonke kodwa ngaphandle kwase-Western Cape, angazi ukuthi kungani ke lokho. Aseginqike wonke amabhara awu-14 abethutha usimendo uya ka-Build It izolo. Kuthiwa la mabhara beqhutshwa abafanyana abawu-14 ashayisane kwaba isibhicongo, akekho kodwa olimele. Isishawe isibaca indoda eyaziwa ngelikaSizwe Makhoba usomatekisi emva kokuba ingasithumelanga izithombe ze-iPhone ebeyithathe olwandle izolo. Kuthiwa kungene amadoda amathathu angaziwa abesemdandabula embhaxabula emgidagida ngenduku esembuza umbuzo othi ziphi ithombe. Kwezobumnandi usephinde wavela futhi eshashalazini umculi owaziwa ngela-Trusted SMK. Lo mculi abamaziyo bathi uke wabonakala ku-One Mic ohlelweni olukhulu oluno-Big Zulu kanye no-Gigi Lamini. Lo mculi usephinde futhi wahamba phambili ohlelweni kuthiwa i-Sports Scene Put Me On, wabe esedla umhlanganiso njengoba futhi esebonakale futhi eseqokiwe ku-Hip Hop Artist of the Year. Kuthiwa lo mculi owaseKapa ngeke umthinte uma edlala ngamabhazi, ungafunga ukuthi wenza i-deadlifting. Sekusuka inkunzimalanga yodweshu langaphandle kade kuhlangana umthwebuli wezithombe usomatekisi nomlandeli. Uthi lo mlandeli usomatekisi akayena umthwebuli omuhle oqavile, ukuthi nje kuphela abantu abashuthayo bahle. Wabe esedinwe kakhulu eseqhiwa ulaka usomatekisi, wabe semthela induku. Sikhuluma nje na kumbula kuyambeswa. Uthukuthele ugwane unabi kwaziwa ngendlala ifa uSjava kaJama. Kuthiwa ubone uBig Zulu edla amadumbe. Nikhumbule phela ukuthi uBig Zulu udume ngengoma yakhe ethi masiyeke namadumbe, ngifuna ukuba nemali. Big Zulu nemali. Ube esesho ukuthi uBig Zulu inkinga ukuthi uJanuary phecelezi uMasingane inyanga ende ifana neminyaka emibili, kuze kwamphoqa ukuthi awadla amadumbe. Ube esephendula uSjava wathi Big Zulu iyohlangana esikhaleni kaNtombela la. Kanti kwezemidlalo uma sikhulumela naseNingizimu Afrika isiphinde yaphoxa futhi i-Orlando Pirates ngokubhaxabula iGolden Arrows ngamagoli 2 eqandeni. Kanti kwezaphesheya kwelwandle usephinde wapetuka umoya uLionel Messi ngaphambi ukuthi ezwe ukuthi uCristiano Ronaldo lowaziwa ngephecelezi lika CR7 usephinde wabhaxabula amanqwaba yamagoli eJuventus. Kuthiwa uMessi uvele aqhumbe adinwe afutheke ngathi iselesele wena wabona isinana uma ezwe ukuthi indoda lena uCR7 isiphinde yabhaxabula amanye amagoli futhi. Kuthiwa ke bayakhaleka abalandeli bayo le ndoda lena emfushane bathi vele mudala uCristiano yigqibha. Ngiguqisa ke lana ke lana namhlanje, kodwa ke ngeke ngisisho isimo sezulu ngoba nani niyalazi izulu laseKapa ukuthi atsheli umuntu malizonetha noma lizoshisa. Ngiyabonga. Isiphinde yaphuma futhi ilist yabantu abangasubscribile kuMkhandlu Tribe. Kuthiwa le list izodluliselwa kuShaya Sibhamu wakaMashu owaziwayo odumile. Kuthiwa bonke ababuka amavidiyo bengasubscribile bazoyikhotha imvenge yomile. Siyabonga. I could try rap like I could try to trap life, I could try, but I could try fast, far side. I could try perhaps one time I'm from the south, south side of the hemisphere. Southern tip of Africa. To be more clear, west side of the north.